ngoba iyanquma Imake inquma kini noma nakubantwana bakho. ayinquma kimi Oh yeah. inquma kimi phela suke ingekho iy'thombe zey'ngane zakho sekhona iy'thombe zomndeni wakini Yeah. iyadla lento iyanquma sikukhandele lento izosukuma futhi uzoceba futhi uzoyiphatha imali Yeah. ya-ke engigalanti engakho ukuthi imali uzoyiphatha okunye ngeke ngisagxila kona kakhulu kodwa uzoyiphatha imali futhi uzoceba. Ake ngibingelele mbuke lapha ekhaya. Igama ngingumzothule ngokashembe isibongo. Mafofuka njengedangabani sihamba nesambungu sakala maqedo lalo bofoza nokwaje izikhundla othi mawuvimba ngala uthi kusungale la inethezeka TV phinde safika eMlazi eNdumbeni la kusebenzela khona uDr Mtatela uDr Jama sosebenza ke manje imisebenzi emkhulu uDokotela okuyiyona esithi cha ake sikhulume ngayo namhlanje kucace ekuthenini ukuthi uyayakha imizi eminye imizi nabangena ezibayeni zamadoda njalo ngoba phela izinkomo zomnumzana lezi esuke ziphumile ekutheni ukuthi bayaba senkingeni uma kuya ngokuthi impela abaqikelele ekutheni ukuthi begweme lokho. Lena benkashana kaMenzi yaphuza umlaza ngameva siyakhuleka siyabingelela Nhlanzi sibingelela nababukeli benethezeka TV. uDr Mtatela lo wesolo Sontshikazi inyanga engagadwe eSouth Africa ezinye inyanga yegadwa siyabingelela. Ukhona umbuzo oke wafika kuwena ngiyazi ukuthi wakwafika ekutheni ukuthi uThembeni indaba ungagadwa. Ngafonelwa inyanga impela nje kuyinyanga ngabona inyanga lengifunelayo. Angigadwa kungangoba makufika isigebengu la sizothi sofuna ukuzoqiniswa ngizosinikeza umuthi ukuthi siqiniso ngoba nama ngigadwe nami umuthi wokuziqinisa nginawo ngabe ngaloko kuphela. Angizwe kahle ake singene kule misebenzi esizokhuluma ngayo njengamanje. Abantu bayagula amalumbo amanye amalumbo nawakha nizinyanga niwakhele ekutheni ukuthi umuzi uyabiwa kakhulukazi indoda ethi ifuna ukubiya umuzi wayo. Ake singene kulo msebenzi iqala. Ilumbo ngiyalifaka ilumbo ngiyalikhipha. Indoda eganiwe kuyenzeka indoda iganwe intombi iphethe kahle ithi masifika phakathi komuzi wendoda bese iba nabangani abangalungile ngoba nabangani bayalona izwe bese eba nabangani abangalungile bese umfazi yaphunyuka bese iyafeba. Umfazi uyakhiwa umfazi futhi uyasetshenzwa ukuze uvikele isibaya sakho soyihlo omkhulu kufanele umsebenze nje kahle. Zehlukene ke izinto zokukhanda umuntu nezokukhiya umuntu nezokulumba umuntu. Khona umuntu othothi usufuna umfaka ilumba ngoba ulokho umkhuze engakhuzeki bese uthi ngizokubamba kodwa ngelinye ilanga. Mawuthi ngizokubamba ngelinye ilanga bese ufika kithi sikunikeze ilumbo lokuthi bakhinqana njengezinja. Ubaficebelele embedeni bobabili. Umthondo wendoda ungasaphumi lapha ya isithweni sangasese somuntu wesifazane baze bakhulule uwe mungabakhululi futhi uthanda baze bawunqunye uDokotela. Kodwa ke suke sikunikeza into esuke izoqinisa umuzi wakho. Masuke sikhanda izinto kusuke sithakatha uma ufuna ukumfaka ilumbo lokuthi agule imudle kancane lento etimelana nomkakho bese imudle kancane lento bese iyambulala ekuhambeni kwesikhathi. Imudle kancane bese iyambulala naleyo nto futhi seyikhanda nokumkhiya ke ukuthi angalali namuntu indoda mayithi yangena bese liyawa. Phinde futhi indoda mayithi yangena kube khona into engenayo na ngemuva. Oh yeah. Yeah. Oh nayi George ke George. Uthi yaliJoja nawe yena iJoji ke kahle lento iJoja njenge grinder. Njenge into le i-drill. iJoja njenge grill lento. Uthi ulibeka naye ibikubeka ngemuva. Ya lezo zinto ke. Umuntu onelumbo nokuthiwa ilumbo lika 10 years. Nalo lelo lumbo selilapha. Ilumbo leminyaka uthothi usuhambile uhamba inyanga ilumba lilapheki
phela iyona ndlela esibona ngayo ukuthi esiyibona ngayo ukuthi singabelaphi masikwazi ukulapha izinto ezikubantu. Abantu bangabonzi sithi siphakamisa imisebenzi singakaze silaphe umuntu. Sinabo abantu esesibalaphile futhi sinabo abantu esesibathwalisile. Amagalelo sinawo nje aziwa abantu. Futhi siyayiqhenya ngalokho futhi ngeke siziphakamise ngalokho. So hlale sehle njalo nje kubantu ingakho ubona noma ikephi la sihamba khona usibona sihambela nje sikhululekele ngoba mase kuthi sikawumuthi awudlali ngomuntu. hayi njengoba lethwasa nje ihlobo manje yabona lethwasa manje ihlobo masikutshela ukuthi izulu siyaliphakamisa ngo11 ngo past 11 siyalivala siyadlala ngezulu hayi mhlambe ke zimbili inyanga ekwazi ukudlala ngezulu mhlambe ezintathu ngona mangasho leThekwini ayichaza imbini ikhona enye insizwa yakithi angapha eMambatheni la eNanda ayisiyakwazi ukudlala ngezulu sidlala ngezulu emini ngalibalele ngizwa kahle ake sibuyele la kulo msebenzi welumbu kusuqede kahle kukhona abantu abafaka abantu amalumbu ngenxa ukuthi mhlawumbe uyamelaya uthokuthi emlaye masemshiya kanjalo omunye ke uthola ukuthi bengamelaye ubethu uvusa umuzi emva kalokho mase edlulelwa indoda kukhona isigaba noma umuntu okuthi uyena lo ufanele efaka umuntu ilumbu ngoba omunye uyakwazi ukudlala ngezingane zabantu badlala ngezingane zabantu umuntu ayifaka ingane yabantu ilumbu kanti usiyayiyala uyayilaya yesimile esifana naleso ke thina soke sinikeza umuntu umuthi ngeke umuntu simphathise isitifiketi somshado noma simphathise incwadi ufakaza ukuthi uganile noma uganiwe sokunikeza umuthi thina mawumuntu manje sefuna ukuyilapha futhi lonto sizomelapha futhi ambuza umuntu ukuthi hayi wena ke ubani okufake lumbo kusho ukuthi lo ofakiwe naye ngafika ezolashwa umelapha mefakiwe nasi angafika ezolashwa sizomelapha ukuthi ufake uwe nomunye uwe indoda inankinga lokho sizomelapha mase sifuna ukulashwa sizomelapha ngoba phela mhlambe ufake umuntu kade ganga bafakana emjolweni labantu bayahluba ingakho ubona nami nemali zakhona uthola ukuthi zithi xaxa ngoba suke senzela umuntu osuke serious hayi umuntu osuke edlala uthola usafunda isikole umuntu noma mhlambe bayajola nje basemidlalweni lapha yana phansi kothayela bazofuna uzoganga bazofaka namalumbu lizothi xaxa sport userious uyifuna ngempela lento kodwa indoda eganiwe ngempela mawuthi ulumbo limali engaka uzoyikhipha lo mali ngoba ufuna uvikela isibaya sakhe ngaphambi kokuthi singene koye kuphakamisa ngibona odumba kaSibumbu la ngibona nezinkeshezana ezinye ekhona ake sithi nje hala music zona mase singena kweminye imisebenzi udumba kaSibumbu no udumba lo kaSibumbu asesichaza udumba udumba abantu abawazi ukuthi umuntu kezwe nje kuthiwa khona kuthiwa udumba uyisigqabo senhlanhla sokuthi uthandeke noma kube lula mawuthi ufanele ushela intombi uma intombi uyiqhawulile uyigcobe ezandleni lento umuntu wesifazane ushiselwa igazi uvukelwa imizi uba manzi akudinga embedeni udumba usheli wena khuluma emlomeni mawumbambe ngesandla ke wamxhawula wamthinta enyameni awuzosho ukuthi hayi asike sithi shelele ngapha siyocosha noma 1 kusho yena lo wesifazane ngoba phela usuke umbambe kahle udumba kaSibumbu ushuthi kudingeka izinsizwa kuwona kufuna insizwa ifunakala izingane ingakho futhi nawami udumba imali yakho nithe xaxa mina nje wamdumba u800 ingane uzoyizibuza ukuthi awukwazi wabiza ingane ke le ngoba akuyonto okuganga futhi udumba uhle mawuzohamba nesiwasho nentombi ikwazi ukuthi zithi ukukweshela kancane uthandeke nawe lesi siwasho ke nabantu besifazane bayasebenzisa kakhulu ngoba senza ukuthi nje bathandeke nabo imehla nendoda endlini indoda engafuni ukulobola indoda iyalobola mezothola lesi siwasho esizohamba nembiza yakhona abantu besifazane indoda izolobola bangahlalisani imali indoda engafuni ukulobola indoda engafuni ukukhipha imali ayasondele nje
asenze isosho sakhe athandeka abe nogazi abe nenhlanhla siyisosho nje esihle nabantu bamatafula lesi sosho siyachela etafuleni uchele ngaso ucela inhlanhla ucela imali siyisosho nje senhlanhla sokuthi uthandeke shothi uma umuntu nje onensebenzo ethile othola ukuthi unayo mhlawumbe nasekhaya uthola ukuthi kufanele usebenzise nasekhaya uyasebenzisa futhi uma uzogoroba ngasendlini ekhaya hlezi kunokuthula oh yeah abantu ke fanele bayithembe bese kuba into zamadoda uqhelaza ukulama leyo into kenza ungasheshe uchama ukho umzuliswana ongaphansi kwe-hour induku imile nje i-round eyodwa i-hour le ndoda ethi mayilifaka bese iyachama indoda mayiqhude nje fanele isheshe isondele nganeno izolungisa isimo sayo sokuba yiqhude ayifuneki indoda eyiqhude nabantu abaphethwe umhlumi noshukela lezo zinto futhi nazo siyakwazi ukuzelapha angithi aboso ukuthi singene emsebenzini emikhulu zikhona into esikwazi ukuyilapha kufana nomuntu okwazi othi umuntu othi mina ngilala nesilwane ngilala nespoki ngabe ethi ispoki ngabe lethiswa isilwane lonto siyayilapha ngokukhulu ungangabazi umuntu onomdliwa waphehlela amanzi amnyama othi mangihamba ngebantwini kuthiwa nginomdliwa lo muntu ufuna siyamlapha ilabe ngifuna ukuthi mase siqala leyo umsebenzi ke ekhuluma kakhulukazi ngezinto ezikanjalo wathi ispoki nawe uyakwazi ukusivusa shothi ngeke uzivuse ispoki ungakwazi ukweselapha ake siqale lapho ke sisebenza ke lemsebenzi yabantu abafuna izinto ezinkulu njengamanje nezinto ezifuna ezimisebenzi emikhulu ezinto ezinkulu nazo fanele sicacise ngoba ngiyitholile incingo kwivideo yokuqala esayenza silesigodlweni kufona umuntu athi umuntu ngifuna izongifakela imali kodwa ngihlela ngisebenzi angiphinde futhi ngicacise la angidlali la ngenzela abantu abasuke beserious abafuna izinto la ngenzela osomatekisi abantu abanamabhizinisi la ngenzela abaphanta ngenzela igebengu ngenzela kuzona zonke abafowethu abaphantayo ngendlela abaphanta ngayo ukuphanda okwahlukene okuningi okwabantu okwabaphanda la ngenzela izangoma nezinyanga nabelaphi bonke nje jikelele abantu abathi thina sifuna ukuphamisa imisebenzi yethu imisebenzi ihamba kancane la senzela abantu bamathenda abantu abenza imisebenzi yabo eyimisebenzi yezandla umuntu othi mina ngivuki mina angivuki mina ngiyazisebenza ngifuna futhi nabasebenzi bami bangihloniphe senzela lawo umuntu olalayo othi mina ngifuna imali ezongena endlini lawo bantu abangangichithela isikhathi ngoba ingcingo zami ziyangikhathaza kumanje abantu kakuba abantu abaseyasa abazazi bafunani senzela lawo bantu izinto la bese ngibabalile nabanye ke khona okunye abavela kodwa bathi bona bayisebenza ngeke ngiyazi yonke imisebenzi yabantu abayise kodwa umuntu nje oyiphanda othi mina ngiyaphanda ngifuna njalo mangivuka ekseni ngilaya no 20,000 ngilaya no 15,000 njalo ngosuku senza lawo bantu ake sibuye la sake sakhuluma indaba yasemathuneni kukhona izinto ezivuswe emathuneni sayixoxa lento sasafika nje qho khona emathuneni ibaphi laba bantu abadingeka khona ngoba ngiyacabanga ukuthi baningi abantu abakuthintile emva kwaleyo nkulumo esayikhuluma bangithinta kakhulu abafowethu nodadewethu abamaphanta abadinga imisebenzi efana leyo sabenzela futhi ngelikhulu iqiniso njengoba sithi amagalelo ethu thina aziwa abantu esisibasizile imisebenzi evuswayo evusele emathuneni ispoki sivusele emathuneni imisebenzi yakhona nje unje emathuneni uphele labo bantu ke siyabavusela imisebenzi yabo sekuyimisebenzi yokuphakamisa izethwalo ezahlukahlukene ispoki sisikhandele emathuneni sivusele into esisuke siyivusa esenza ukuthi umsebenzi womuntu uphakame uye phambili akwazi ukuqhubeka asebenze abelaphi nabo basuke befuna leyo nto siyakwazi ukubavusela nabo baphile futhi nabo osomatekisi osomabhizinisi yonke leyo nto sibenzela khona labo bantu bebefikile sibanikeza izinsuku zibe 3 zibe 4 kodwa ke iqhoko usuku lwesine ngiyafuna lokho ukuthi kucace kakhulu ekuthenini ukuthi akuyena kuphela umuntu olalayo
ethi hayi ngifuna imali engenayo into ephathekayo ukuyovusa lezi zinto ezimathuneni, ngoba wakhuluma indaba yokuthi wena umuntu ohamba naye eyizwe into ngeke umnike ingulube isesakeni. Hayi impela uhamba nawe izwa. Yeah. Hamba nayizwa sikuvusela yona ivuka iphile. Uhambe uyosebenza futhi nawe usubona ukuthi iyasebenza lento. Singathekisi ngento esikhandela yona, ingakho masikwenzela into sikwenzele sikhululeke, noma sihamba nathi sihambe sikhululeke. Akukho la sinovalo khona, akukho futhi la khona sithi masenza into sithi ngiyasaba ukuya endaweni ethile ngihamba wonke umhlaba. Yebo. Ngoba into esuke sikwenzela nasikwenzela yona ngethemba lokuthi siyazi ukuthi izofika isebenze. Kukhona abantu abanezinto esezibahlupha manje egazini, bayilanda la bayilanda khona, zihlupha nemindeni yabo, mhlawumbe usiko abangagcinanga. Uyafisa ukuqhubeka ebe nayo into ezokwazi ukuthi ebe nomhlahlandlela mhlawumbe iqhubeke imuphe umsebenzi imngenisele imali. Uyakwazi ukuthi ulaphe lokhu amase umnika uqondile? Siyayidiliza imithwalo ebasindayo, lezo itholo zabe ezibahluphayo siyakwazi ukuyidiliza bese kunikeza esinye isithwalo esingezukuhlupha. Iy'thwalo lekhaya zihlukene, kodwa abantu siyabachazela noma sebefikile. Sikhona isukuma njengebhanoyi isheshayo, sikhona nje isukuma kahle noma sisheshe sisukume kodwa kahle ngelevel yakhona, sihambe lo level yakhona ngoba asinamcibisho leminingi, asinamgomo eminingi. Isipoki zinemgomo zahlukene. Yeah. Ukuthwala ngedlozi kuyahlupha ke nje, umuntu ufanele azi ukuthwala ngedlozi kuyahlupha ngoba phela kusuke kunemicibisho yakhona edingakalayo. Ngiyakhumbula sixoxa phambilini wathi usazokugxile kuloko okuthwala ngedlozi, nabantu bayicacela ukuthi kwehlukile kona futhi kubaluleke kakhulu ukuthi ugcine imigomo le osuke umnyalele yona, akungene kuleyo ukuthwala ngedlozi, ngoba abantu bahlala bebuza ukuthi kanjani sihluphe kanje wena. Ukuthwala ngedlozi abolo lukhamba. Yebo. Sikhandela ukhambo nje kodwa kusuke ukuhamba lesiZulu, ukhambo leplastic lolu. Oh yeah. Sikhandela ukhambo kanje olusuke linemithi yonke nezinsila zasekhaya. Yeah. Sikwenzele lento ufake izithombe zomndeni wasekhaya. Yebo. Kodwa nje umndeni wakini lo okhule nayo. Umndeni wakini. Lo. Nomuntu oshisa impepho simfaka la phakathi isithombe sakhe. Yeah. Kodwa lento izohamba idle. Ngaphela na iyadla. Oh iyadla. Iyadla na injabulo yento esukuma ngebhanoyi, injabulo yesikhashana ngoba uthudla ngapha ubujabula ngapha. Oh yeah. Uthudla ngapha ubukhala njalo ngapha. Udla ngapha ubukhala ngapha. Ngoba iyanquma. Emake inquma kini noma nakubantwana bakho? Ayinquma kini. Oh yeah. Inquma kini phela suke ingekho izithombe zengane zakho la. Sekhona izithombe zomndeni wakini. Yeah. Iyadla lento iyanquma. Sikhandele lento izosukuma futhi uzoceba futhi uzoyiphatha imali. Yeah. Ke engigalante engakho ukuthi imali uzoyiphatha, okunye ngeke ngisagxila kona kakhulu, kodwa uzoyiphatha imali futhi uzoceba. Lento imali yakhona ibuya ngesecond imali yala. Uma sikhandele lento so sikhandelela ukuthi ucebe uphathe imali. Mhlawumbe ngicathi uzoyibuza indaba mina ngingayivezi igubhu, ngingayivezi igubhu abanye beve mina nisigubhu ngiyasikhanda kodwa ke yonke engixele kuyo kakhulu. Ngikhanda lokho serious kwabantu abaserious abazaziyo bafunani, ngoba ngisho ukuvusa uMamlambe emathuneni, ngiyawuvusa uMamlambe emathuneni uphile futhi umuntu asebenze. Uphile futhi umuntu asebenze ngoba kusuke kuyinto eserious. Sebedliwe kakhulu abantu. Ngifuna lapho ngoba abantu badliwe nakho uqhamuka nezinto eziserious futhi abantu angaze ngizwe ngisho yedwa egxeka insebenzo zakho engisabazi abayincomayo. Ngifuna ukuya lapha ekutheni ukuthi napa abantu badliwe, wena ucashe sonke lesikhathi. Bengikhona nje ukuthi ngahlaselwa yini, ngithiwa ngihlaselwa yini, nithi angiveze nazi naba abantu bekhala la ngaphandle sase sibavezela.
ngizwa kahle. Yeah. Ake sibuyeke manje sigxile futhi kulomsebenzi wokuthi ke abantu bayizinyanga bakholela ukuthi bayavala wogobela. Mhlawumbe kongadingeki ukuthi eze ethwase ke lo muntu mhlawumbe oyisangoma kodwa ngokwenkolelo unenkolelo ukuthi wavalwa kulowo msebenzi. Namba abantu bafuna ukuqhubeka nomsebenzi noma abafisa okwazi ukuthi kwenzakalani. Siyangena kulo msebenzi nokuthi wena ubanikani abantu abakanjalo abasebenze njengawe njengenyanga. Umuntu nje othi ngavala owathwasa wavala ugobela wakhe umuntu nje wavalwa zimfamoni endaweni emphakathini ngwana kube mbone esebenza bebona imoto ingene bebona abantu bengena. Siyakwazi ukuvula imisebenzi abantu abasuke bevaliwe. Angigxilela kakhulu kubelaphi. Yeah. Inyanga kufanele igaya umuthi uzuvunda usebhakedeni. Oh yeah. Ukhiphe usuvundile. Inyanga igaya umuthi uphele bangena abantu esigodlweni beza abantu beze nemali. Sikhona ke isibunge sokuvula leyo umsebenzi ke ekanjalo. Isebantwini abathwasile abantu abangathwasile ababelapha abathi umsebenzi wami wavala umsebenzi wami uhamba kancane cha imisebenzi seyivula. Yeah. Yeah. Uvule nje umsebenzi uthi qinqo ume futhi abantu bangene ngale kwesithwalo sizokunikeza nje into eyisibunge bese kuba ukuthi ufuna ihamba uhlanga lolo hlanzi. Oh yeah. Namaqanda nempuphu. Oh yeah, ngiyaqakeka lamaqanda nempuphu ukuthi wahlala kanjani nalo uhlanga futhi phakathi. Uhlanga lolwemali. Oh yeah. Lolo. Sinikeze nalo uhlanga sikucabe silibeke egazini. Uyodonsa unomphelo kuyoba ukuthi uyazifuna nesithwalo esihle futhi esingadla ekhaya esiphakamayo nje sisebenze ngendlela enhle futhi bangene nje kahle abantu usebenze. Ngizwe kahle nanka amaqanda wona amaqanda nempuphu kuhleli kanjani la? Imfihlo le. Oh imfihlo. Imfihlo nje wakuhleli kanjena nje kuhlala kanje kuyoze kuphume mase kuphele lokho. Oh. Siphinde sikhande olunye futhi siphinde sisebenze. Maze niphinde futhi nibeka kanje. Adliwa nini lamaqanda? Awadliwa lawo ilawa atshala egcekeni. Oh ayatshalwa lapho. Oh hayi kulungile ngiphendulekile lapho. Ake singene futhi sibheke futhi nokuthi ngoba sila sisemlasi. Uphinde futhi ube nalo ioffice eThekwini. Sihlukanise futhi lo msebenzi mase uhlukanisa umsebenzi wokukhanya nemisebenzi le yobumnyama ngoba kukhona imisebenzi oyihlukanisa la ukuthi itholakala kanjani lemisebenzi ngokwehlukana kwawo ukuze sikwazi ukuthi igoqe kahle inkulumo yethu. I-product yethu etholakala eThekwini eZumasha House. Yeah. Floor number 9 e908 lapha laqala khona ufield ikhona la Victoria Embankment no Field Street ilokutholakala khona iproduct yethu. I-product imbiza ngokwahlukahlukana kakhona abazobuyela abantu emavidini angemuva esesike sawashutha ilaba bazothola khona ke yonke iproduct lohlobo abalidingayo. Bese ukuthi esigodlweni abantu abasuke bedinga uzoqinisa abantu abalandelwa izitha umuntu ongasalali elandelwa izitha cha lo muntu siyamenza alale nje kahle. La kusuke kuthakathwa nje kulingiswa nezinto abantu abafuna ukuphamisa imisebenzi ngoba cha ekuyithakatheleni inkosi yami siyathakatha noma sebengasithuka abanye inkinga yabo le kodwa umuntu ngesikhathi ekuthuka fanele aqala bheke iphakethe lakhe ukuthi liyavuma anza kuthuke. Ngizwe kahle akuhlukanise la amanzi amnyama. Amanzi amnyama aqhamuka la nakho ke lapho ke ebengifuna uthitha khona lolo khamba lolo othi linezithombe zabantu khona indoda ephakamayo yodwa noma umama uphakamayo ekhaya yedwa. Ake sigxile lapho amanzi amnyama ngoba ahlukene nawe igaba. Amanzi amnyama lo muntu osuke ephuma lawo khambeni. Yeah. Ngesimbize ngesipoki ngoba kusuka umuntu wasekhaya. Oh. Lo muntu ubizwa ngomdliwa. Oh yeah. Uphuma la okhambeni. Kusuke lo muntu esesuke engcolile afika zokwengama ngisho ungaphatha imali. Uma waqonywa uzoqonywa ngesikhathi uphethe le mali unemali. Uqoye ngisho nezifebe sendawo. Yeah. Sikuphe sikuphakele sikulalise kahle. Kodwa makwaphela le mali siyokwenyanya cabanga uzonyenge ngisho besaziwa endaweni sikunyanye singakufuna uma sikubone.
Mayibuya le mali futhi siphinde sikungane. Sizobuya mase khona imali ngoba phela wena imali mawayiphatha lento ifuna imali ihliphizeke awubi nalutho ngisho unganemali engakanani ngiyoze ukwazi ukuyibona imali yakho uyibuza imali yami iphele kanjani imali yami idliwe kanjani ngoba lento mayiphuma la isuke ikukhombisa ukuthi ngisukumele ngizokunikeza imali ngizokwenza into oyifunayo kodwa ngisukumele iyasukunyelwe nayo ukwazi ukuyelapha noma uyigeze uyihlambulule siyawulapha umdlini uyelashwa nje wona ukuthi uphele inyaka wena uyelashwa nje ngoba phela usuku uhlambulula lesi sidala sisuke sikwengamile ngoba lento ngesikhathi sikwazi ukuyikhanda siyakwazi nokuyelapha ngezwe kahle ungicaciselile ake sicacisela endabeni yokuposa ama products nabantu abaqhamuka emazweni nasendaweni ezahlukahlukene abafisayo ekuthenini ukuthi izinto zifike ngesikhathi noma zifike nala bekhona ngoba egcineni thola ukuthi umuntu uzofuna into ka-800 noma ama products ka-800 kophoqa ukuthi mhlawumbe ezisuka eCape Town efike la kanti ama products kuphela mebeke inkinga yakhe akucacise lapho ukuthi abantu izinto bayithola kanjani abantu abasebedinga ama products ayaposa ama products siposa ngoPep uPostnet uAdamex uDHL uCourier Guy siphathisa amatekisi naso sibunge siyaposa kodwa kuya kumuntu ukuthi le mali engaka uzovuma ukuthi kuposwe mina ke mawuzofaka imali ungisendela iproof of payment mawufuna ukuthi ungifonele inamba yami isetshenziswa yimi ngedwa WhatsApp uphendulwa yimi ngisho nokuthi ufuna impahla ze-office uphendulwa yimi WhatsApp wami ayikho into ongayitholi kimi ngoba nase-office mawufika khona ungawuphethe ucash yakwazi ukuswipe ukugcizelela ukuthi abantu bebhukhe uma bezele izinsebenzo lezi ezinkulu esikhuluma ngazo kahle lekhaya sibhukhi kodwa indlela abantu abagcine benza ngakhona sizogcina sithi umuntu akabhukhe emezoza kodwa ngesisho manje ababhukhe umuntu uyazela mina ngisebenza zonke izinsuku ngaphandle kwesabatha into ezodala lokho umuntu ufika 2 years umlungisela into afike mhlawumbe kuvele kufika abantu ababili abazoqhamuka bengashonga bethi bayeza bafike leyo nto ingekho bese siyayilungisa balinde benze lebaqede afike umuntu ngesonto elilandela mhlawumbe kuphele 2 weeks athi hayi mkhulu ngangade ngithe ngizofika mhlawumbe sengidlulile kuleso sigaba sokwenza leyo nto mhlawumbe sekunento mina njengenyanga kufika indlela eziningi zokubeka izinto egazini kumuntu izitholo zami isitholo sami sisodwa ngisiphendule ka10 yebo sisodwa ngisibeke ngenye indlela mhlawumbe nogcina ekade ngithi ngisibeka ngale ndlela sekukhona umunye umuntu engizokwazi ukubeka ngenye indlela egazini kuwe kodwa uzosukuma ngendlela efanayo njengalomunye phela mina nginyanga umqondo wami njengenyanga ngoba uhlezi ugcina emthini ucabanga izinto eziningi futhi ngikhanda izinto eziningi ngomqondo ngiyikhande futhi ngiyikhande bese ngiyazenza bese ngiyibeka kumuntu ngizwe kahle inamba utholakala kanjani inamba engitholakala kuyo nengiWhatsApp ngayo ithi 067 164 6507 067 164 6507 le namba iyafanele kuya WhatsApp ku TikTok ngikhona kodwa ngihlala ko live ku TikTok mina nginyanga ngihlezi ngilapha siyakwazi ukubalekelela abantu ngendlela ezahlukene njengenyanga nabantu abasuke bedinga uhlanga lokuhlola likhona athi umuntu mina ngathi asinto zami ngangisakwazi ukubona ifihlo imfihlo umuntu ongangisakwazi ukuyibona sekunikeza kuhlanga lokuthi ubone imfihlakalo yezulu esuka umuntu esuka ibamba umuntu sithi nje abantu abaphile baphephe futhi bakwazi ukuyivikela abantu abathi abalali bona sebebalekela abantu bahlushwa bathakathi thina masicupha iceke kubize mina uzofa kodwa umthakathi ngoba phela mina ngiyambulala ngizwa kahle usebenzela kephi isemlazi la ngisebenza emlazi kwaBhila akusikona ke emqashweni lozofika khona ufika ushiya imali uthi yezwe kuthiwa lo muntu obehlala lapho usathutha ngenyanga nje kukwami la ngizwa sibonga kakhulu Dr Mtetele ngesikhathi sakho siyabonga kakhulu kuNethezeka TV sibonge kakhulu nakubabukeli beNethezeka TV baqhubeke njalo nje basenze iqiniso nathi sohla sibenze iqiniso siyabonga Thabizo kunjalo mbuke lapha ekhaya uDr Mtetele uDr Chama besikhuluma naye sila emlazi kaB
ama-direction-ke ngoba eseyibizile inamba usuzowathola kuyena, nawakhona lapha e-ofisi ngoba u-Phil Street loya usuzowathola kuyena, bathi izumasha okuyi-building ozokwazi ukuthi ungene kulona, futhi ungabuza khona lapha uma ungena ema-security-ni usho ukuthi uya ku-Dr. Mtatela. Sikwakhe-ke asikho emqashweni, sisendumbeni ngqo kwakhe la isebenzela khona. Gama lami ngingumzothule ngwakashembe Isibongo. Mafavuke njengedengabani isambane samungosa ngalala maqetho lala bafowazane. Kunogwaja ozikhundla khundla othi mawuvimba ngala uthi kusungale ngomkhovu oyiphayo ngomadakeni oyishasa nketela. Ayiphindi dibane nangokuzayo, ayiphindi bonane. Yipa.